insizwa zakithi eyigada abantu bokufika insizwa zakithi enigada abantu bokufika yekani eyishinga ngokuthi zigade abantu bakithi uNkulunkulu wami ngeke bafethu uhulumeni abe nenkinga engaka yokuhluleka kumisa thina kulento esiyenzayo bese sizomiswa umfana levolobholo lingekho emthethweni inkinga bayaziyo weyindoda bobaba bami ngingamadoda mina ngiyanazi angisho ukuthi ambalini babambe ngemchilo nithi abayeke kushonini ngemlomo ukuze mhlase kumehlelo okumehlelayo wena uyikhiphi uyinduna uthi mfana wami mina ngakutshela ngathi yeke le insizwa ziyangizwa njengoba ngikhuluma ziyangizwa lezi insizwa egada abantu ngeyibhame engekho emthethweni egada abantu bokufika ngeyibhame engekho emthethweni aziyeke hamba uyofuna umsebenzi yekela ukuba umnqolo yekela ukuba yivila hamba uyofuna umsebenzi baningi abantu abasebenza eSouth Africa kuwena wedwa ongasebenzi yekani kade njalo ngangiqale ngisho lento yekani ngoba kufuka manje thina sesizokhuluma nesitolo sekuzoba lula ukuthi sazi ukuthi ubani ogade esiphi isitolo bese ngithatha lento ngiyifake kunanga ubrigadier bese kuba njani ngifika ngithi unesibhamu esingekho emthethweni into nje ezofe ngisho ngoba ngithi unesibhamu esingekho emthethweni afika ubrigadier asithole isibhamu esingekho emthethweni akuthathe seligade obani izayizayi manje asiholani ngenkani uma ubona ukuthi ngesikwazi ukuhola ungezi lapho esisuke sikhona khona ngoba sizohola abantu bakithi abafuna ukuholwa nabafuna ukuselekelela ukuthi silungise ezinye izinto lapho esihleli khona uhulumeni angakwazi ukufika khona thina yakusifice sithuka ikhansela thina silethuka ikhansela thina siyalitshela ukuthi khansela lungisa lokhu ulungise lokhu uyabona nje wena mawusa nengqondo ukuthi kufanele kuthuka ikhansela ngo-2026 wena une problem yeah umuntu okholwayo bafundisi ukuthi ngoba ngiyiphathele indaba nje akekho umuntu okholwa yimi ukuthi ngiyakholwa ngoba mina ngibuye ngisho phela into mangayithandi so ke bese kuthiwa ngikholwa kanti noJesu ngizothiwa wayexebulana njengendoda uyabona manje mina ngibona ukuthi ngibuze yena yabona so ke ingane zakwethu ngiyanibingelela ke nani imphakathi wakithi sibonge lo mhlangano bekungewona umphakathi kodwa sicela ukunibonga ngothando eninalo ngendawo yakini ukuthi niphume kangaka manizwa kuthiwa sizoba la bese sizobonisana namaphoyisa nje nama-security companies namakhansela nomphathi stage nabo bonke abanye abaholi ama-community organizations akhona mina-ke ngisuka kwinsizwa nomnsizwa development foundation iqalwe ngo-2014 sinesikhathi eside kakhulu yingakho ubona kulula sancenga saze sayeka ukuncenga sabona sikhuluma iqiniso so-ke yingakho kubona sine-experience engaka yokwazi ukulawula abantu abaningi kangaka siyabahlonipha kakhulu abantu siyabathanda abantu besifazane siyabahlonipha siyabathanda yingakho sakwazi thina siyinsizwa nomnsizwa development foundation sathi masibona MMC ngicela ukubingelela MMC ngosami sengibingelela amakhansela sengiyekile awubakithi ake nishayele ihlombe nangu MMC wathi indodana yami kanti umuntu omkhulu kabi bazobethi indodana yami ngiyakubingelela mhlonishwa ngiyakubingelela ngenkulu intobeko ngiyaxolisa sathatha isinqumo thina into iqalwe umuntu wesifazane nibayeke laba abakhuluma manje bethi uphakela ufuna ukuthatha into yomuntu wesifazane uphakela kabahlonipha abantu besifazane ngaba ngokuqala ukuthatha isinqumo sokuthatha izinsizwa ngiyovikela ingane yakwethu engangiyibona yenza into enhle ngivele nginawo umsebenzi engiwenzayo okhona owaziwayo so-ke laba aba-excited manje abafuna ukuxova ingane yakwethu uMangobese abayeke ngoba yimi engingaxoveki ila nawe uma uke wangixhaphaza ngoba mina kangixhaphazi umuntu mina nami nginawo amandla okuxhaphaza abantu ziningi ngabe izinto engizaziyo mina ezenziwa ngabantu la angiyikhulumi ngoba ngizokwenzani mase ngikukhulumile waphoxeka umuntu mina ngizobe bese ngiba yini ngizoqhubeka ngibe indoda ngikhuluma into indoda yazoyikhuluma kimi ngoba ingethemba ngivuke kusasa mina ngihambe ngiyixoxela amanye amadoda
ngiseyindoda manginjalo. Indoda ifa nezinto ezimbi ezenziwa ngamanye amadoda phambi kwayo, yathi ngoba kwakukhona okwami makungalimazanga mina nomndeni wami awuthi ngibuyeke. Yicala elingafihlwa. Mawubona umuntu eba umbamba oqotsheni ubiza abantu uthi nangu yeba. Awulindi umuntu antshontsha aqede azahamba yolala ulinde inyanga wena bese ubuya ngakusasa ubuye after 2 months uzothi hayi wayentshontsha 2 weeks back. Yini sekuphelele imali wawuyintshontsha naye yini? Ngoba phela yona into engakwenza ukhulume leyo. So ke asiyekeni ukuxoveka, ningavumi ukuxoveka, ningavumi khiphani ipolitiki, hambani niyovota. Nibona nivotela abantu abarong kanjena nje ukuthanda iqembu nomuntu ngaphezulu kwezwe. Thandani izwe ngaphezulu kwabantu. Nizobona kuzobalula kanjani. Lapha ke bafethu kunanasi isimo la sokuthi njengamanje ade kuvele kukhona. Nginixoxela ukuthi umhla ka30 kungani nibona abantu esikhundleni sokuthi bencome ukuthi uPhakela wakhomba umhla ka30 watshela izwe lonke wahaze wayotshela noNkulunkulu entabeni ukuthi umhla ka30 awuzukuba nalutho. Uma umhla ka30 usunokuthula amaphoyisa azangadubule umuntu owaye eseyimashini eziqondile, amaphoyisa azangalwe namuntu. For the first time amaphoyisa asebenza kahle kube kunezimashi ezinkulu ngoba siyabafundisa abantu maphoyisa ukuthi abanihloniphe, siyanithanda ngaphandle kokuba ngamaphoyisa, ningabanumzana, ningomama, nizingane zakwethu, nizakhamizi. Izinto ezisi-affectayo njengoba ningamaphoyisa ziyani-affecta nani ukuthi ngoba nina nigqoke i-uniform baba fanele nibekezele umsebenzi wenu uthi bekezelani, kodwa usizi lwenu thina siyalwazi. Yingakho singafuni ukulwa nani. Ngeke silwe namaphoyisa, ngeke kuphinde la eSouth Africa umuntu wase-South Africa alwe nephoyisa, kodwa eligangayo sizoliveza ukuthi nani iphoyisa eligangayo, kususwe lona kuphela, kungathukwa wonke amaphoyisa ngoba khona amaphoyisa ayinikele la. Amanye amaphoyisa mphathi stage acompromised, amanye amaphoyisa acompromise ngoba omphathi stage ibona ba-corrupt. Bese amaphoyisa iphoyisa elincane ligcina lesaba ukuthi ngizoyiveza kanjani le nkohlakalo ngoba yenziwa umphathi wami. Uyabona? So ke lokho siyakuqonda lokho, yingakho singafuni ukulwa namaphoyisa ngoba thina ubrigadier, ugeneral, uyini enkulu emaphoyiseni, uminister. Mubonile nje, trust me, sisemva kwakho, sinedatha, siyazi, sizokulandela kuyoze kuvele ngoba sifuna izwe lilunge. So ke yingakho kungamele ethukwa amaphoyisa ngoba ngempela uthola ukuthi iphoyisa elinye litransport izinto ezingalungile. Iphoyisa liyeka ukubopha umuntu ogangayo ngoba umuntu ogangayo unenamba kama-stage, umuntu ogangayo unenamba kakapteni, umuntu ogangayo unenamba kabrigadier, unenamba kageneral, unenamba kabani. So mayethu uyalokhuza uyambopha eganga avele umuntu akhipha ucingo lisathi liyamfasa iphoyisa, afonele iphoyisa elidala. Iphoyisa asiwazweleni amaphoyisa amaningi asenkingeni. Amaphoyisa athatha isifungo, ayathandaza, ayakhulekela lelizwe, aphume ekuseni every day evalelisile ey'nganeni zawo efuna ukuyosebenzela izwe, afika vinjwe ngabaphathi bawo. Naba lapha kuMadlanga Commission ubufakazi, naba abaphathi bamaphoyisa bevela amagama abudu avela lapha. Ungenza njani mangabe umuntu omkhulu azabe ngangogeneral kuyena ogangayo? Lokwenza njani iphoyisa? Asiyeke nasime ngandawonye. So lento yomsindo eniyibona igcwele lapha ezweni akusikhona ukuthi ngoba kunomsindo ngempela yini, akusikhona ukuthi ngoba uPhakela umthakathi enikezwe imali ubaba umengameli uRamaphosa. Yingoba uPhakela umthakathi wahamba waya kuRamaphosa wafika wathi Ramaphosa, uma kuke konakala ezweni cela ubophe mina. Ngathi ngeke kuze konakale, ngeke kuze kwenzeke lutho. Into ebuhlungu kulaba bantu ababede bethi ngiyasangana manginqoma umhla ka30. Inkinga manje sebefuna umhla ka30 ukupha abanye abantu. Abafuni ukuthi umhla ka30 uPhakela umthakathi wawuyele entabeni wayobikela inyanda ezulu, wayobikela uNkulunkulu, wayobikela izingilozi zalelizwe eyifuna lelizwe libe lihle. Wathi uNkulunkulu siyacela akungafi umuntu, sicela nje uhulumeni wethu ukuthi asilalele, asizukumethuka uRamaphosa, asizukubethuka uPremier, asizukubethuka amakhansela. Sizolokhu siwakhumbuzile ukuthi wemadoda nivotelwe yithi, sicela nenze kahle. Ilokho esasiyokusha entabeni uNkulunkulu wasilalela, wasiphendula, wangena enhlizweni zenu nonke nayiphatha kahle ngomhla ka30. Sizokhuza lokho, sizokwenza umcimbi ke esizobizela lapha esizobizela khona. Mhlambe sowenza la eGoli amandla maye khona, kodwa definitely uzoqala eThekwini la sizobiza khona zonke izinsizwa ngoba abantu ababezolutha webosisi
abantu ababezobulala ama-butler guards lawa ukuze ningene nithathe ama-pampers amadoda. Yingakho-ke mina ngihlale ngiqondanisa namadoda ngoba abantu abanamandla okuqhula iqaphe ey'tolo nigcine nani senivele emavidiyweni senithatha izinto amadoda. Yingakho-ke mina ngiqondanisa namadoda, ngiwancenga amadoda, ngiwakhumbuza ukuthi angamadoda, ngiwakhumbuza ukuthi awasilwele isithunzi sawo sibuye. Umsebenzi wethu ukuvikela nina ngithi. Sizokuvikela kanjani kunguwe ophambili othuka amadoda? Sizokuvikela kanjani kunguwe ohamba ubiza bonke abantu laba ngezinja ekubeni inja ungakaze uyibona igibela imbuzi? Wake wayibona inja igibela imbuzi? Manje mawuthi indoda yinja ubuzele iy'ngane uyizaliswe indoda, inja iyayiphinga imbuzi ngoba inja iphinga inja phela. Niyabona? Isizulu-ke lesengisikhulumayo. So-ke manje asiyekeni lento yongaphesheya nongaphesheya kubantu bepolitiki besifazane abafundiswa ipolitiki, abafuna ukuhlale besemandleni emagcekeni, babe semandleni emasontweni, babe semandleni nasemphakathini. Umuntu wesifazane uyavikelwa, uvikelwa indoda. Ngakho awukwazi ukuthi ufuna ukuvikelwa kuphinde kube nguwe oyikhalakhala uthukana namadoda. Asikuqede-ke lokho kongaphesheya ongaphesheya. Asibuyeni sibe yimindeni, akuvuka imindeni ephile. Sizoyenza-ke nala into yokubonga, sizoyenza nase-KZN, sizomemezela, sizobuya sizobabonga abantu, siyibonge iy'nsizwa. Uma ngabe insizwa siyibamba intombi yayo ngesandla njengaleya nsizwa ngiyibona i-calls avela kubantu besifazane bekhala ngey'ndawo ukuthi iy'ndawo kayilungile. Why nifonela mina ngiyindoda uma nina abantu besifazane ninamandla okuthi ningasuka la nihambe niyoxosha abantu bokufika? Asibe neqiniso nje, asithi sizonilekelela madoda. Sicela kube yini nihamba phambili simeni ngandawonye. Mase sisuka nje sithi sidumba leli bhilidi siyabakhipha kulona. Umsebenzi awenze kuphele, awenze kuphele umsebenzi, singalingi ngoba masilinga uyazi ukuthi iso mawulithinta manje lingakhala inyembezi, mawulithinta lingafika livaleke bese likhala inyembezi, mawulithinta kwesibili lingathi nje kuba ebuhlungwana, mawulithinta isithathu alisavaleki. Selejwayela ukuthi hayi konke engithintayo. Uyabona, nalabo abantu asingabalingi wemadoda, asimeni ngandawonye, sime namaphoyisa, sime no-immigration, sime no-home affairs, sime no-customs, sime nabo bonke abantu. Umthetho uthi eSouth Africa maphoyisa akekho umuntu wokufika okufanele abe nespaza shop. Lelani yekana amaphoyisa yime ngo-addressana. Senzela ukuthi sibe right. Ake siyeke ukuthi unamaphepha noma akanawo amaphepha. Umthetho uthi ngeke abe nespaza shop. Community safety ubaba umhlonisho seduze kwami, amakhansela ami emawadini awo, nanka amakhansela ami ngikhuluma phambi kwawo, i-ofisi lakwa-LED lizohamba liyothatha zonke iy'mvume zabantu bokufika ezithi bafanele ukusebenza lapha. Uma i-ofisi lakwa-LED kutholakala ukuthi manje ekuseni ngisuke ngo-3 kwaNongoma, ngiphume emhlanganweni manje ekuseni, nginomhlangano futhi ngesabatha. Ipaza shop ngizoyi-ona wey'ngadi zakwethu khululekani. Impahla yokusebenza yime ngizolwa i-South Africa yonke ukuthi kubuye iy'nkampani o-Tiger Brands laba bebuye bezoselekelela ukuthi isitoko singene ey'tolo nezinye-ke iy'nkampani ey'khiqizayo kubuye kungena isitoko esitolo sinibheke ukuthi ngempela njengoba usuyithathile i-tuckshop uyiphethe kahle yini, kube ne-probation period ka-6 months yokuthi ufunde ukuthi isitolo siphathwa kanjani. Uma udakwa utshwala siyakukhipha sifake omunye umuntu ukuze umsebenzi uqhubeke. Izwa lizukufa alizukufizwe libulawe ngamavila acabanga imali njalo. Umuntu onebhizinisi akabuphuza utshwala. Umuntu nje onebhizinisi akabuphuza utshwala ngoba ulala 4 hours kuphela, akakwazi ukulala kakhulu. So uma uphuza uno 3 hours nje uzohamba mahhala udakiwe wena ungaboni ukuthi ezweni kwenzakalani. So asizukuvuma lokho, akuzukuba nangqabano la eSouth Africa. Laba bafowethu bama-security nansi into engizobavikela ngayo bafowethu, ngizobavikela ngizobeluleka futhi at the same time. Cela bengilalele kahle abantu aba-owner iy'nkampani zama-security. Akekho umuntu omkhulu kunalo msebenzi esiwenzayo. Nibobona ngokuthi upresident asibize siqimbile siphethe induku, sihambe siyohlangana naye siphethe induku. Nibobona ukuthi kuserious kangakanani.
akekho umuntu ozoncengwa, akekho umuntu okuzogangwa ngaye, akekho umuntu ozohlukunyezwa. Kufanele kuphilwe iqiniso kusukela manje kuya phambili bafowethu. So njengoba singaka wengane zakwethu kuleli bhilidi siyazi ake senze isibonelo. Kuleli bhilidi kunomuntu okufika osebenza ngaphakathi. Umsebenzi we-security ukugada esangweni noma emnyango angithi. Thina-ke siwumphakathi into esifuna ukuyenza sifuna lo muntu lo ona lesi spaza shop sifuna ukumtshela ukuthi wendoda ngokomthetho wase-South Africa awukwazi uku-ona ispaza shop e-South Africa. Ngakho-ke sicela ukuthi uvale la uphume. Uma senza njalo njengoba singaka funa sisondele sithi mase sila bese sima sonke thina bese kusuka abaholi ababili behambe belapha beyokhuluma lolo daba lola ngithi. Hayi ukuthi sonke sihambe siye lapha nibagade siyabazi ukuthi obani abafuna ukulutha sikliye ngabo abafuna ukutshontsha siyabazi ningabe ingxenye yabantu abafuna ukweba ingane yakho nansi nje ingane yami phambi kwami ayiyidli into entshontshiwe ingane mawuntshontshiwe boyidlela wena ingane kayinikwa into entshontshiwe njengoba nibone entshontshiwe njengoba nibone ingane zenzimume nje ninikeza imayingeniswa ngisho ekhaya ibulawela le ngaphandle idlelwe khona ngaphandle. Siyahamba ke thina singabaholi benu sobabili siyahamba siyafika siyatshela i-security hayi security siya-understand usemsebenzini mfowethu sicela ukuthi sikhulume nale ndoda. Singena ngaphakathi umuntu ulive e-South Africa ngokungekho emthethweni owase-Itode kodwa still inhlonipho iyafuneka. Sawubona ndoda wendoda sisebenza umsebenzi wokulungisa izwe lakithi lokho kwenza lapha akufanele kufanele ngabe umuntu wakithi osebenza la sicela ukukunikeza isikhathi esingango 30 days ulungise into zakho uphume kule shop ngoba umuntu ozongena khona usekhona angithi. Siyaphuma siyahamba senze ilutho siyabuya siyanitshela hayi sesimtshelile sibhala phansi senza njalo kwanongoma thina sawuklina ngo3 months unongoma sawuklina sishoda ngemali yokukhanda ube ngamaglasi. So ke i-security ingozi-ke ekulaba abantu abangama-security yokuthi abantu bethi bazokhuluma udaba olwaziyo uyi-security ungowase-South Africa. Sizokhuluma nje udaba olwaziyo nawe ukuthi lukhona emphakathini usuyafika uyakhukhumala njenge-security awusafuni-ke abantu bekhulume manje sewenza iphutha uyabona. Kodwa futhi iphutha thina esilenzayo eloku yasonke masiya sonke iphoyisa kufanele bafowethu livike ngoba phela umsebenzi walo kugada nokuvikela lesi sitolo angithi asikuvumelanini lapho ukuthi kuyiphutha ukuthi siyongena sonke endaweni lapho kuyokhulunywa khona abantu ababili. Akuhambe kuyokhuluma abantu ababili bebuye besinikeze umhlahlandlela. Nakho kokwesibili kule nto yama-security kuyingozi ey'nkampanini zama-security ukuthi i-security olitshalile wena uyinkampani lifike livimba abantu base-South Africa uma befuna ukukhuluma lapha ngoba into ezokwenzeka unama-site awu-20 lama-site awu-20 abekho abantu bokufika khona wena ulwela isite eyodwa enomuntu wokufika. Yini indaba ungahlakaniphi okungcono uma kukuthi kukhona iy'nkinga oyibonayo umane uphume kule site eyodwa ngoba inkampani yakho uma kuyavela kweyami ifoni uma nje kuyavela kweyami ifoni ukuthi inkampani yakho ivekela abantu bokufika uyazi kuzokwenzakalani. Abameli bethu bazosuke beqale nje ngayo inkampani beyibuka ukuthi kwasira iyavela yini. Okwesibili lezi ibhamu ey'phethwe ama-security akho kuwo wonke lama-site awu-20 lama-security a-updated ngokubasila wona. Ibhamu zawo zona zi-updated yini inkampani i-updated yini wena i-tax uyayikhokha yini zonke lezi zinto ebezingeke yivele ukube ume nabantu base-South Africa. So-ke kuyingozi ey'nkampanini zama-security uma nisebenza bafowethu kulezi iy'tolo niyigadile gadani iy'tolo hhayi umuntu wokufika umtshele nawe ukuthi mina ngikugadele isitolo angikugade uma ubona ingozi uyi-security vala isitolo utshele abantu ukuthi hayi bafowethu ngicela ukuthi lento lo muntu aphume nikhulume naye kodwa isitolo kungaluthwa ngoba umsebenzi wami njenge-security ukubheka yena nempahla yakhe niyayibona leyona. Singabenzi ubunja singabantu sithatha izinto engathi nje nkosi yami singabantu abangasile kuze kuvele ko-BBC kuvele ukuthi thina siyeba sebemini ilanga libalele kuyindoda ufake ney'buku impela ufike umuntu esephethe impuphu edabukile kade yibanga nomama lapha ngaphakathi uyindoda impela umnumzane ushaya umthetho kini kuhamba ukhake ukudla kokwebiwa uze uvele emaphepheni uvele ukuthi uphethe ukudla kokwebiwa awu ndoda awu akekho umuntu ofake iy'nsuku ey'nhlanu engadlanga bafowethu
akekho umuntu ofa ngey'nsuku ey'nhlanu. Iy'nsuku ey'nhlanu uyaphela ungadlanga kunokuthi uze webe uze ubonwe izingane ugijima zize yihleke iy'ngane ufica amadoda egijima iy'ngane ey'ncane kangaka bephethe iy'mpuphu ey'dabukile. Uyofika nempuphu edabukile ekhaya. Asilungeni nje bafowethu. Bese ngibuya futhi ngiqhubeka kule nto yama-security. Nansi-ke enye ingozi eyenzakalayo kulabo abantu ama-security companies ayenzayo isicela ukuthi ayiyeke ngomoya omuhle ngoba siyaxoxa. Asehambeke manje ahamba ngegama lethu aya kulabo abantu bokufika ngegama lethu. Afika athi hayi manje kunobungozi manje sicela usikhuphulele imali. Bayikhuphula imali laba bantu ngoba bafuna ukuhamba kithi. Nabo ubungozi obuzokwenzeka. Abantu bokufika wengane zayo kusho mina ngasho nisangihleka ngasho akekho umuntu oqale ukukhuluma nomuntu okufika la eSouth Africa. Nibayeke laba abafuna ukuba yimchamo yasekuseni bebe phambili. Akekho umuntu kuqale kwanongoma ukukhuluma nomuntu sithi wendoda hamba. Uqale kwanongoma yithi saqala ukuthi samasha sabonda kwashona ilanga la. Saqonda indoda sathi wendoda kukuphi kini? Bathi kusekhongo sathi akusekhongo ekhongo la. Ekhongo kunne hamba khona. Uyabo. Angeke kulungeke mawuzofika umuntu ubonela into kumuntu bese ushiya yena ngemuva. Ngoba izokwehlula phambili. Sibaningi abantu esesibakhandile kwakhona la eGoli abakwazi ukukhuluma kahle ngenhlonipho noma engadelela lo muntu okufika ungadeleli wena ngoba vele ufuna ukubuyisa ekutheni nithintane ngezandla noma niphendulane kabi ebese suke emaphoyiseni usufile kumzabalazo wethu. Waqala waboshwa nje wena uwedwa usufile umzabalazo wethu ngoba laba bantu njengoba bengaka mawungekho wena asiphelele. Ngiyabona bafowethu fundani lokho fundani ukuthandana iba ney'nhliziyo zokuthandana. Vuka ekuseni ucabanga ukuthi konje abantu bangakithi ngingabathanda kanjani konje iSouth Africa yakithi ngingayithanda kanjani ngingayilekelela kanjani. Nibe nalo moya wokuthanda wokufuna nihlaleni ndawonye. Makushona umuntu akade nisebenza naye hambani nonke niyokhalisa umndeni niwunike ithemba. Umoya walowo muntu oshonile uyonilekelela ukuthi niqhubeke nomsebenzi. Hayi ukuthi makuhamba umuntu wena njalo uhlala ubhizi makuhamba umuntu awutholakali uhlala ubhizi kodwa awukho busy awenzi lutho. Ingozi-ke kule nto ama-security makuthi ama-security azosebenzisa ukuhamba manje ayofuna imali eningi eyifunela ukuthi afuna ukuthi agade abantu bokufika. Siyacela-ke wey'ngane zakwethu siyacela mina okwami nje beqondene nama-security ukuthi siyacela ama-security companies sicela ukuma ngandawonye sonke iy'nkampani zama-security ngingathanda ukuthi sike sitholane nazo sikhulume nje eceleni nazo zodwa ngoba sitholile lapha eForce ukuthi kade kuthunjwe ingane yakithi. Ama-security eyakubheka umazi walandwa istatement sami wabuya nestatement engasenza lapha ney'nsizwa ezazikhona lapha ney'nduna ezayiphumile igoli lonke ngoba lezi y'nduna noma ngayithatha kancane nje ziyasebenza. Waphuma umuntu lapha sesifike lapha. So-ke bafowethu sicela ukuthi ama-security companies awangasebenzi against abantu bakithi. Sicela sisebenzisane nabantu bakithi. Nina abantu bakithi manibona iphoyisa nibona i-security sicela ningaboni isitha.